nation njengoba uGaten McCains kwayena qobo lwakhe isiko kanalo ibackground yakhe ayinalo isiko iculture yakhe ukuspina imoto ibhantinti isiboshwa uDoti womuntu ongenandaba nongenanembeza noba Africa Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyelela khona ke ingizwe online ngamakhankasa moya ngithi njengamanje eNingizimu Afrika mina njengomlando wasemachunwini upresident of the Bhinqa Nation ngicela ke ukudlulisa esami isikhalo nesami isibabazo ukuthi inyembezi zesilo umfoka Dlokombane vukudla amadoda indlula mithi yamakhosi isilo sethu uMisizo lukaZwelithini ngakho ke angeke zeyiwele phansi uhulumeni wethu waKwaZulu Natal nohulumeni waseNingizimu Afrika usesifeyile kwaze kweqa so I'm sending this application ukuthi asikwazi ukukhalelwa isilo ngalendlela esikhala ngayo inyembezi zomuntu omdala nekhanda lezwe the number 1 citizen of our province and of entire Zulu kingdom asikwazi ukuthi siyibone zigobhoza ke pheke komhlaba zigophoziswa ke uhulumeni wethu owathi uzosifaka ngaphansi kwamaphiko akhe awubutolo kaphinda ngene uvuke emathuneni ubone babazane mahaqa ke uvuke emathuneni ubone imangaliso othe mawuflathela basala bazenza kothamisa uNtulu oNdunankulu ke oCyril Ramaphosa oMatamela bathatha ngaphekwa konke ukonakala sebekwenzile pheke umhlaba bathatha umnyango bawunikeza ibhantinti uCyril Ramaphosa uthatha umnyango onikeza ibhantinti obaluleke ngayo yonke into izizwe nezizwe phansi komthunzi welanga zinamasiko aso arts culture uhlanganisa nesport kanye nethiwa recreation njengoba uGaten McCains kwayena qobo lwakhe isiko kanalo ibackground yakhe ayinalo isiko iculture yakhe ukuspina imoto ibhantinti isiboshwa uDoti womuntu ongenandaba nongenanembeza noba Africa nokuthi isiko ingono yebele yesiko ithini umsamo uthini impepho isho unqa kanjani lo muntu lo yangaphatha kanjani amasiko I'm pleading to the president of South Africa Matamela Ramaphosa ukuthi noma inkinga singakanani kodwa nelempofana liyabonakala muva ngithi njengopresident wamabhinqa sesibatshazwe yonke indawo sengifonelwe abantu abaseLimpopo afonelwa abantu base eMpumalanga Eastern Cape Gauteng bonke abathanda amasiko nabasiko impilo bathi silimele nama artist wonke ayakhala art and culture art is an entire showbiz industry which involves music and acting and practicing what is your born talent is and restoring our heritage and history. Look at Shaka Ilembe. Those people have called me and said, the president of the Bhinqa Nation, can you be our voice? We are sick and tired. Njengamanje ngithi kuwe baba ngicela wonke ama-artist akhona eNingizimu Afrika ayasafarisha ayahlupheka ane depression ayafa because they are unled. No one is leading art. No one is leading culture in the South African country. Njengoba uGaten McCains sengise interest yakhe kuyinto efana nesport kanye nebhola. Ngicela lama department omabili njengamanje ahlukaniswe. Sicela Matamela uqhubeke nayo favorite yakho le ewulokhujana iway driver angaze ngimbone mina uminister ungqongqoshe oyiway driver kanjena kwabhola lo bengenayo indaba nalo umele indaba nokuspina kweimoto kuze kwathathwa imali 100 million oqondene nearts and culture wazofaka kwi-application yokuthi kutholakale izimoto iFormula 1 izodlalwa la eNingizimu Afrika ngo-2027 for the first time ngoba bekhokhobiswa imali ethathwa kwathiwa hayi arts and culture vele idepartment ethule nje akwenzeki lutho khona because he has no interest njengamanje kuza iSoccer World Cup kwanethe kwawina bafana kade angayinakile wasuka lapho wa ride that wave wazenza sangathi khona icontribution abe nayo
kunalokho ukuthi complimente abonge wasuka lapho yena uzocomplaina ukuthi kunabadlali abangakhethwanga aba favorite akhe and wenza i interference yabona. So ke manje ke into ebalulekile njengamanje engiyishoyo mina ngithi uhulumeni wethu waseNingizimu Afrika siyacela ngangiwona ishile njalo yokuthi le nkingi sibhekene nayo yokuthi kube nohulumeni oyinhlanganisela kanje sithi umseshi lapha sithi umseshi ngoba uthi uyasola kuthiwa hawu loyo we political position ukuthi loyo ukuthi kanti mawazi ukuthi makhonisha engakuphethe kahle ungqongqoza kubupha umnyango ke ukhahlele lo mnyango kufanele kwazi ukuthi ke leyo nkonto yakho iqondile. Njengamanje ngithi uhulumeni Cyril Matamela Ramaphosa hlanganisa lemnyango phakathi sitholela ungqongqosho omusha ozophatha uarts and culture bese uGaten McCains aqhubeke nesport ngoba idepartment enkulu nayo ngisingayo yabona inama development nezinto eziningi ezixakile ngapha iarts and culture is the heart of the nation. Even when the soccer player scored a goal in a field, in the soccer field, that soccer player dance, that is art, that is showpiece. That fans and players, when they finish or before they start the game, they sing that art. Where are those artists are being celebrated? Where are those artists? What are they earning? Kabuza, we are suffering. Njengamanje fanele sazi iqiniso neqiniso lodwa yokuthi noma unkwali yenkosi esemephe kwentaba wayifuthi impempe ngalelizwe fanele ukunazi ukuthi akukho esingakwazi, akukho futhi singakuboni, akukho esingakubonanga, akukho esingakubonanga kuma head of committee, akukho esingakuboni lapha kuma lokhunjana kumadlangalala commission. And this shall never go down like other inquiries, like other commissions. This will end in a positive way for the future generation. But in tears, in you who have stolen the money of this country since 1994. If ungaskena wonke ama-account enu, nonke bahola waqala kuphatha lelizwe ngo-1994 kuze kube manje. Singakha ama-Dubai awu-4 kulelizwe laseNingizimu Afrika. All the millions that are sleeping in your accounts. We can build 4 Dubais in this country. Dubais in this country. The way you are so passionate about looting this country and making your own. All in your all grouping political organizations since 1994 until today. You are non-existent. Ngoba nonke. You are a generation of one another and still looting. So therefore, can you do one favor for us? Can you do one favor for us, Matamela? Thatha uGaten umnikeze isport. Niqabulane naye le uGaten. Bese emveni kwalokho okomunye umuntu ozobhekana nesport onenhliziyo yobuAfrika. Onenhliziyo yobuthina yesintu sethu. Owazi ukuthi thina singobani. I repeat, inyembezi silo ngayewela phansi. Because all the money and the challenges that we are facing, the money is there, but we are prohibited to access the money that belong to us, arts and culture.